Welcome to Mzansi Uncovered, bringing you trending South African stories daily. Please subscribe for daily updates. Sibonga kakhulu iMK ngokuthi lisukumele lo daba lokuthi sithole imfuno zethu. Siyabonga kakhulu. Ngizonitshela izinto ezimbili ke bese ngiyahamba. Eyokuqala nqa. Eyokuthi ngomhla 4 November ningayenzi into engasili. Ngizoyibamba lapho nje. Ningayenzi into engasile ngomhla 4 November. Asikho la sikhona ngephutha. Sila ngenxa yamaphutha. Asawafuni ke amaphutha manje. Ongokwethu kuzobuyela kuthina ongafuni futhi ukusinika lokho noma ngabe yiphi inhlangano engafuni ukusinika ongokwethu aseyivoteli niyangizwa. Asiwenza umbhedo. Ngomhla 4 ngizohamba ngizofika njengesipoke ebusuku mawulele mawenza umbhedo. Sengiyivala nje sengiyivala. Ngibonga kakhulu nobuholi beMK for isimemo namhlanje. Ngiyazi ke sekuzonqanqalaza yonke indawo ukuthi sasivele sibonile ukuthi le March and March istokfela sakaZuma anginendaba. Okusalayo uma ama South Africans ayi MK mangithola ithuba lokukhuluma nawo ngizokhuluma. Ongathandi akagibela ibhanoyi ayo repatriatewa ayele. Mabu istokfela sakaZuma vele ngokwaZuma I don't care. Angeke phela size sitshelwe thina njalo makufanele senze into kube kufanele kube khona sincetheza kubona. Ingakho kuhlela iminyaka emingaka singayithola izinto esizifunayo ngoba mawufuna into kufanele uncetheze kwikhansela. Uncetheza lani kwikhansela? Ikhansela kufanele uncetheze kuwena ovotayo. Akho khansela esolincethezela la. Niyangizwa? Ikhansela ifuna ukuncethezelwa alihambe nabahambayo. Ikhansela elihlulwa umsebenzi lizohamba nayo ngomhla 30. Niphinde ningilale lokugcina ke. Ngithi mina makhona abafikayo abade benenzela umsangano unyaka wonke na yonke leminyaka nawe zonke lezikhathi. Mebefika endlini bezonilethela igrosa bethi nibavotele thathani igrosa. Niyangizwa? Nilithathe nenze ngisho ibrayi ngaleyo grosa. Mebe ninika iskipa nisithathe futhi niphinde nisule ngaso phansi base nimopha. Niyezwa? Kodwa phambi kwabo ningasho lutho nivume lokho abakushoyo. Thatha igrosa, niyangizwa? Thatha igrosa. Kodwa ngomhla ka4 ungayenzi into ebhedayo. Ngoba masuvota uwena wedwa ozobukhona. Malithi ikhansela lishuthele litshela ukuthi umthetho awuvumi. Umthetho awuvumi ukuthi ushuthe ukuthi uvotele bani yeso. Masuvota uvota wena nonembeza wakho. Akho khansela salincethezela kulonyaka niyangizwa. Akho ngisho uhulumeni esonncethezela kulonyaka niyezwa. Ngoba niba ngaka nje ningitshela ukuthi uhulumeni fanele silalele yena kunokuthi uhulumeni ulalele thina. Sekuphelile ke lokho asisakwenzi.